Siyazizwa indaba yenganza kwethu. Siyazi indaba khona lesi sithombe sesigcwele zonke izinkundla zokuxhumana. Nina abantu bakalokhuzana nijenti abantu balele. Kulale Photoshop le sigcwele yonke indawo. Angithi nazi ukuthi abantu balele. Mina bengakasitholi ke ngisindele omunye uCommander umyenzi umama ethi kanti into ebisho uNtashinga izolo yokuthi uCommander uNhlamulo leader kamzibi iqiniso nasi sithombe phela abantu abaningi abayazi lento yePhotoshop. Ngithi mina ke mana umbheka kubantu aqala ke siqaleni sazi ukuthi icocaine yenzanani. Cocaine awulali ngeke uzulala udle icocaine. Kwabantu abadla icocaine bazokutshela ukuthi ngeke uzulala udle icocaine. Angisho ukuthi nami ngiyayidla kusasa sizothiwa ngidla icocaine ngazi kanjani. Ngeke ulale uma udla icocaine into ezokulalisa yabo lokho onyawupe nalama drugs aselokishini okuthiwa uCrystal ashibhile lawo 30 rand yiwo kangakulalisa nonyawupe. Angicabanga ukuthi ezingeni lika ngisho kuthiwa ke lezi dakamizwa athi uNtashinga uyazidla engadla inyawupe uComrade Nhlamulo na kanitsheni njalo ukuthi mina njalo mina akasho lokho kulungela sikuyekeni ke mawubheka lesi sithombe ke angicabangi ukuthi sekhona ifoni esathi mayishuthile ikhipha isithombe esinje ayisekho ifoni esathi mayishuthile nemobisela esayikhipha ithombe enjena wenganza kwethu lesi thombe ngathi leza iphuma kobona ngemva mase kupheli ubona ngale kugcineni kwakhona labantu abasuke befile kuthiwa kufuneka ihlobo nabangani ngathi leze thombe uyazi nje wasinje senzweleni asikuphiki uNhlamulo belele yabona nje wasenzwe kanje senzweleni ukuthi sibe dali kanje ukuze lento efakwe la engathi izinsumpanyana kungabonakala ukuthi yini because masikliye izobonakala ukuthi hayi Photoshop lento yenziwe nani nokubona ke labantu ababhema lezi zinto ngisho kuma movie mabuka movie fika ibhema into khona bese ayisule enjani esalilenga kanje kulungeleka siyekeni emehlweni lapha emehlweni bayafosana bama Photoshop wena lapha emehlweni yini esemehlweni sekubhanywa nangamehlo ama sensitive awathi ngiluthe ezongena esweni ngoba na umuntu ucica ibhekile ngathi ungalivala bese uyaliqikica ngoba li sensitive. So mana ke ngutshela into yenza ukuthi lesithombe sibe dali benzela ukuthi mangabe usibheka wena kungacaci ukuthi amafinyila icocaine izinsumpa noma yini lapha ngoba manje masikliye izobonakala ukuthi hayi sephotoshopiwe le nto akusiyona uyabo. So njengamanje bebezama ukuthi benikholiswe lesi statement eshiwo uFloyd izolo sokuthi uComrade uNhlamulo leader kamizwa kodwa khona nganitsheni khona ukuthi yena wenzani kulungela sikuyekeni lokho bebenzela khona lokho. So thina nje njengama MK uNkulunkulu wami sihlale sibheke yonke into inika isikhathi ke nasibheke lesi sithombe bese ubheka lento engisho ukuthi ayikho na ayikho uqala nje ayikho ifoni esashutha kanjeyana nokusenza ilima kokuqala lokho angithi benzela ukuthi mase besenze ifoto bephotoshopa singaboni thina ngoba mase clear kuzobonakala phela kuzobonakala sazi indaba kusho mina macecece njengamanje ayikho into esiyikholwayo attack MK noma kuthi attack liphi ilunga le MK uphenywa komnye wethu kuzokwenzwa ngaphakathi yiba bazositshela cha bethi ayi usibani senza ukuthi usibani senza ukuthi masezwa la inkundla zokuxhumana hayi akube sengathi besibuka usiduma noma besibuka uJoe Mafela noma besikade sibuka uBhongo akube into nje eyihlaya. Siyabonga.